Viva MK Viva. Igama uDlamini Nompumelelo bafethu nginithemba ukuthi niyaphila ama MK amazi. Yazi into engehlakalele namhlanje station angithembi nokuthi ufisa ukuyazi. Bafethu ngifike ngo5 station ekseni yazwa yini ngobani ngenzela ukuthi isiteshi sami siqonde ngibone yonke into ezoqala. Alright. Into eyenzakalayo ke namhlanje ngibe sestation usuku lonke then usegoduka. Ama parts agent ezinazi ukuthi i-parts agent ayigoduki ibhokisi layo ngikuhamba ayikoduka i-parts agent ibhokisi layo lingakovalwa la ngene emotweni kwafika imoto amaphoyisa ya escorta mali nemoto kwivideo yenu nithatha imoto niphelezele le moto yamaphoyisa nayo le moto ni escort up until kuze kufike lapho. Why nenza lokho? It's because i-corruption iqalile and iyagqilaza i-corruption ngintshela bafethu and masanakile we're gonna lose this siphinde sisafarishe another 5 years. Ngicabangela bafethu ingane zethu nekusasa lethu nekusasa labazali bethu ngoba sonke sisenkingeni. Into ayenzile kubhuti lapho uvela wafika waxosha abantu baka ama MK waxosha iIFP waxosha yenze waxosha wonke ama parts agent actually ngicela ama parts agent abemnyango. Ngizibuza ngithi ngoba labade baqala nje bakhona usobadala la ade bebevota ngithi nina niphumelana estation anazi ukuthi safundisela ama parts agent ukuthi awuphuma station awuphuma station awushistesh up until ibhokisi lize lihambe kwivideo yakho but kwenzakalile bexoshwa abantu bakayisisho ukuthi nabo bashawe into yabavele baphuma bangazi bazothini ngoba bengena backup. Bafethu lento abayenzile it was wrong. Ningavumi abantu bakayisi baxosha ama parts agent enu. Abantu bakayisi abanayo privacy into efuneka bayenze bona noma kuthiwa yini abafuna ukuyenza bazoyenza phambi kwamehlethu abanayo privacy. Lento abayenzayo lapha bayenza ebenzela umphakathi angithi bese bexosha ama lento yethu bese bona kodwa abafuna ikhuluma kwenza kanjani lokho. Bafethu ngicaniyeke lento eniyenzile ayisibandla ayisingesikwazi ukumelana nayo sizoxabana nje into engeke izimelele futhi ngoba nje nizenza thina ilimi angese simele into esizocela kini ama parts agent be watch ningavumi ukuvela enixoshwe nje ngaphakathi xoshwa ngoba kuthi umlilo uyasha futhi usho nawo lawo mabhokisi ningavele niphume lento lenixoshwe niphume uma kuthwana kuseniyasha isosha alivumi kulento le ukuhluleka asingesihluleke thina ningavumi ukuhluleka bafethu amasala ngishayenzana azotatazela and azolala la izolala khona azotatazela itatazela khona la siluzolala ndaziluzodlala siyasebenza la lento eniyenzile bafethu nigcina